Uyayivumela impi, uyayivumela. Uyayivumela. Uyayivumela impi, uyayivumela. Uyayivumela. Uyayivumela impi, uyayivumela. Shona wena. Sisho ngempi, untulizempi, usiliza uha ha. Shona wena. Sisho ngempi, untulizempi, usiliza uha ha. Kukhona bazoshaywa, abashaywe, kukhona bazoshaywa, abashaywe phela. Kukhona Nangethinta amashinga. Umkhuze, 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 Nangethinta amashinga. umkhuze. Ngiyakhumbula usakhula Ngiyakhumbula usakhula Kukhona bazoshaywa, abashaywe, kukhona bazoshaywa, abashaywe phela. Kukhona Kukhona bazoshaywa, abashaywe, kukhona bazoshaywa, abashaywe phela. Kukhona Hayi wensizwa akithi ke ibusiso yileli la. Hayi, Thina sizoqondisa. sesifikile kwelasebhubeseni. Ngiyoyilanda-ke babhemu, ngiyobuya nayo. Masenze phansi indawo yangakithi. Yawo ndaba ezethu ayizo. Welela ngale komkhona. Buya nayo le ntombi uyohlawula komkhulu. Hawu, hawu, ngisangageja nini mina mntamkhulu? Angiyazi mina Hawu uthi ngiyilande insizwa zakithi, uthi nginibonise-ke insizwa zakithi. Shwele, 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 shwele. Wezinsizwa ngolwani uvalo la Wezinsizwa ngolwani uvalo la Wezinsizwa ngolwani uvalo la Awu suwanini madoda, isize yahlangana-ke wena wakondaba ezithi. Sengifikile mina ngumfo wankwala. Mntakwethu empilweni siyaphila. Singezwa kuwena. Kanti mntakwethu sengifile la isilokozane sothando lwakho. Nkosazane ngicela ungilalele mntakwethu. Sengilihambe lonke likamthaniya. Angikhumbuli neze ngihlangana neyodwa fo intokazi engafaniswa nalobuhle bakho. Umuhle wena wakondaba ezithi. Awu. Kanti nkosazana ungenelwe yini ngempela? Ngoba ngizela kuwena ngomoya omuhle wena uzongibuyisa manje. Lalela mntakwethu. Hawu kahle wena. Wase uzenza inabekeliswayo manje ingane ekweni wazi kahle kamhlophe ukuthi isifiso sami ukuthi wena uyohlonipha komkhwanasi. Okuyilapho uyophelela khona uthanda ungathandi. Ngithemba sezwana amandaba izitho omuhle. Angibakusathanda wena nje. Kanti futhi mina-ke angazi noma uyangazi mina sebe wakutshela-ke kodwa igama lami ukuthi nginozipho. I wonder. Angeke ngikwenzeke lokhu kusaphila ntabami. Kanti uqamba ushilo-ke nkosazana mina-ke ngumfo wamkhwanazi mina konke lokho okushoyo kungena ngapha kuphuma ngalo. Okufuna eyami inhliziyo ngiyokuthola uthanda ungathandi kanti mntakwethu khuluma nje ngiyayibona nenhlansi yothando la kwawakho amehlo livutha amalangana. Ngicela ufone kancane kodwa angazi yini le yafika laphaya. Ngizokuthushela la ebhubesini. Ngakuletha la ebhubesini ngizokufuna mina. Solokhu wafika empilweni yami angisakwazi nokuphila ngisafuna nokuphefumula ngenxa yakho. Ngihlezi ngilwe ekhaya ngimse inkingeni ngenxa yakho. Phuma kumina. Usho kahle, Zingaki usho intombi kahle zikhona phela lana, Mandaba phuma ezithi. kumina. Kanti asile phela mntakwethu buya lana. Sanibona. Into bengayinaki. Kanti ngimnandi kanje. Baba, eh. Hayi ndoda akukho okunye ndoda kuyilolonga nje wemfowami. Manje wemadoda ninhlelo ukuthi njengoba uyikhali ephophela kangaka ukuqomisa le ntombi le yasebhubesini uthembele. Awuphume kumina, hlukana nami. Letha Kungakho phela ngokwami. ukhuluma kanjalo mntakwethu, ukhulunyiswa ukungazi. Ngobuhlungu enhliziyweni yami kanye nasemcabangweni wami isithombe sakhe asipheli kudlala ubuthaphuthaphu nkosazana. Okuyimbangela yokuthi ngize ngisuke kwelakithi le engweni ngize la ebhubesini ngizothola ukuthula mase ngibone lobu buhle bakho. Umuhle wena kondaba ezitha ngingaphindela kuze Uyazi kushone ukuthi ngempela ngempela ngisakhona ukuphila. Solo kwafika wena, kwadabuka wena kuleli loka lakabhubesi. Angisakwazi nokuphila, angisakwazi nokuyena ngenxa yakho. Nasekhaya sengihlezi ngithethiswa ngenxa yakho. Ngiyalwa mihla namhla ngenxa yakho. Phuma kumina. Kanti nkosazana ngiyakubona ucabanga ukuthi kuyadlalwa la. Namhlanje namhlanje nkosazana akekho umuntu ozohamba la singakaliphothuli lolu daba. Siyaliqeda lolu daba namhlanje ngaphambi kokuba uhambe. Kanti futhi angikhathaleli ukuthi isifiso sangakini zinjani. Mina ngiyinsizwa siphelele ngiyasithemba obami insizwa kugcwele. Ayikho neyodwa insizwa la ngakini engamelana nobami ubuqhawe. Ngiyethemba sizwana amandaba ezithu. Angikuzwani. Ngizwa ngathi kunomoya, awuzwa wena lowo moya. Phuma kumina. Nkosazana akukho la ngiyakhona. Lalela. Wena umakoti wakithi wena. Wena uyohlonipha kondaba ezitha wena. Amakhehla angithembe kuwena. Ngakho-ke ngizolanda okungokwami mntakwethu. Ngiyethemba uyangizwa ntokazi enhle. Wena mntwana omuhle. Bengicela ukuthi lolu daba sibuye sesithule ngolunye usuku. Ngibona ubhuti wami nangiyeza lapho ngizothi uyahambe uyotshela ubaba ngicela uhambe. Ah kulungile. Angihambi ngoba ngimsaba kodwa ngihamba ngoba ngihlonipha wena ntokazi. Angifuni neze ukuthi ngigcine sengilwa izimpi. Ngegama lakho nkosazana. Usale kahle. Uphi lo doti osaka lakho ngimbonisa amabele nyokweyisa mani lo mfakazane mani uphi? Bengicela bantu. Ngicela indaba ungayithi umama nobaba. Indaba ezithi uzongibulala. Ngiyacela ngicela sibe senziswe ngale ndaba ngiyacela. Uyoza kubulele nje konya kanye kanye yini lo ikhamisele la, la emfuleni ungayi ekhaya. Asambe sekhaya. Asambe. Kodwa ngempela ngempela nina bonkwali. Nina bomkwanazi. Hey. Kwalephi? Kwalephi nina? Zinyanda izulu zakwenu. Awu ngoba ngithi phela le ntokazi lena uthando bengilibona nje ezinhlamvini zamehlalo. Le ngiphunyuka kanjani leli qatha ngempela ngempela emlonyeni. Kodwa hayi. Hayi, hayi ayikapheli. Ngiyabuyela lapha. Ayikho noyedwa insizwa eyomelana nami. Hawu ngiyala, hawu ngiyala, hawu ngiyala. Lutho, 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 lutho. Lutho ngibafunga phela. Omkhonazi abakithi abalela ngeke, ngeke le ntokazi le iyophelela lapha kithi. Hawu ngeke. Hawu. Hayi, hayi, kwalaphi? Kwalaphi ngikwale. Wenze njani? Mfowethu wabukeka udla wengqondo kangaka. Hey wembhasophi. Ngidliwa umzwangedwa phela lapha. Yini insizwa? Akuyona le ntokazi yangale phesheya komfula. Yalaphana kondaba ezitha. Yebo, unozika. Hayi, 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 hayi. Mina ngazi ngempela ngempela ukuthi phela kwalaphi ngoba ngithi uthando bengilubona lapha ezinhlamvini zamehlo. Kodwa hayi, yabona engakuthembisa kona ukuthi mangibuyela ngale. Ngishaya ikhanda. Ngiyobuya nayo le. Kuyangijabulisa mina nsizwa. Uma ngabe ngikubona unokwekhulu ukuzethemba Bhuti, kangaka. bhuti. Kanti-ke vele ngiyakwethemba ukuthi wena lapha Ya. uyehlula leya ntombi. Hey. Hawu uyangazi kodwa phela kuyisembeni. Ayikho neyodwa insizwa engashaya ikhanda mina lapho engilishaya khona. Uyezwa manje. Yebo bhuti. Yabona ke kodwa okungithokozisa kakhulu ukuthi ke insizwa zangakithi sejabule. Hayi cha. Ziyathokoza ngesenzo sami. Ngijabule impela mfowethu. Uze nathi usimamise siyisigodi sangakithi. Kanti ke kakhulukazi Ya. ngikutshela nje mina nsizwa. Ngangazi ukuthi leya ntombi yakondaba ezethu iyoshawa wena. Webhuti, lalela-ke. Ngizokuhlebela nje ngoba phela wena wakithi. Hayi, Awumele ngisondele kakhuluma nsizwa. angaze ngadibana nenjeya. Yeyi kuzona zonke izitombe sengike yeyi yeyi ngabhekana nazo kanje. Hayi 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 hayi. Hey likhuni leya ntokazi. Inkani webhuti. Ah ngiyazi mina leya nto leya. Kodwa njengoba bese ngishilo ukuthi cha ngithokozile ngempela manje ngithokozile. Hayi ngithokozile kakhulu. Mina njengoba ngikhuluma la Uthini? ngikhulumela imina. Kahle wena. Esingami. Eh. Uyazazi nawe insizwa zesigodi ukuthi Awu. zinjani. Hayi kona ngiyazazi. Hayi ngiyazazi angazi ukuthi konakalaphi kwesangakithi isigodi. Kodwa ke bese kufika isikhathi. Bese kufika isikhathi yabona nje namhlanje udaba kumele ngilwethule lapha kukaMashandu. Noma ke ngingazi ukuthi ngiyomqala ngaphi. Kanti ke mfowethu mngani wami Bafu, insizwa zamashela. ngiyezwa mina. Mina ngokwami ukuthemba akekho phela ongahlulwa indlovukazi avundlela kuyona. Akekho ongayazi. Wena kuyomele uqhamuke neso nje. Hawu le yimi. Icebo ngiyakuphoqa insizwa yakithi. Kona uyihlaba esikhonkosini insizwa yakithi kodwa ke phela. Ewu ngingaba yiqhawe insizweni yabona. Ngiwashaya amakhanda kuyintokazi. Hayi kodwa mase kumele ngibhekane nokababa. We. Utwetwe. Elami icebo ke engikupha lona insizwa yamashe ngithi kuyimanje sukuma ubheke khona. Sukuma ushone khona. Uthini wena la? Ake ngiye khona. Phekwakhe, Ake ngisiqonge isibindi. phekwakhe. Mntaka baba. Shona ke. Hawu. Kala phekwakhe. Awu webhuti. Kala phekwakhe. Hawu ke ngiye khona. Hey, wathezwa. Wethu. Awume. Mana phela nakho okusalayo la. Kusalani webhuti? Njengoba uhamba nje, ususholo ukuthi usuyoganelwa. Webhuti, sekuyisikhathi akusekho ukuhlehlela emuva. Hayi wena. Hayi wena. Ngifuna uhlaba udlula zonke insizwa. Usho kanje? Awukhuphuke apha. Wentombazane ndini, kwenze njani ngawe kulezi nsuku? Uhamba ulangashona uma ngabe uya emfuleni uyokha amanzi. Kwenze njani Nozipho? Cha, cha mayiyobe. Empeleni mama kunudaba la engifuna ukuthi mina ngathi ukhuluma. Lolu daba mama lingesisheli sami. Kumayelana nesesheni Nozipho? Yebo mama kunjalo. Mama lesasheli sengehlule. Ma ngikutshela ukuthi lesasheli lesana inkunzi. Ma umbhemi loyana ma wami. Sinamazwi ashelelayo. Masikhuluma ma. Ngibona ngathi ngisemazulwini ma wami. Hayi bo, Singqobile ma. Singithathile ma wami. Empeleni asingithatha ngokwenyama kodwa singithathile ngokomoya. Owakuphi yena lo mfana? Mama lesheli sengweni. Engweni Nozika. Ma ngihlulekile. Phezu kwazo zonke insizwa bezikhona lapha endaweni ovele wabona yasengweni Nozika. Empeleni ma isheli zami zala endaweni azingichazanga. Azibanga kumina enhliziyweni. Ithini Kepha ke le? lesiyana ma sithe sifika kumina emfuleni kwabonakala ukuthi kufika insizwa. Hayi bo. Kwabonakala ukuthi kufika indoda emadodeni ma. Hayi bo, ngizwiseni. Uzothini indaba ezitha ngale ndaba? Ma into engizocela yona emayelana nobaba. Ngizocela ukuthi kube wena okhuluma nobaba. Mayi. Mina Uzoyikhulumela into Nozika. engizoyikhuluma nobaba. Uzoyikhulumela Nozika Ma noyihlo. ngiyacela. Ma uwena ithemba lami lokugcina. Ubaba uyamazi unenkani. Ubaba alifakwe libuye nodaka. Baba uhleze ehlinile. Uwena omaziyo ma. Manje mina ubona ukuthi ngizomnqoba Nozika uyihlo. Ma wena omaziyo. Gcineni kosuku umuntu wakho. Uyangehlula mntanami. Uyangehlula. Kodwa ma-ke into enganitshela ukuthi bengicela ukuthi nilindele noma yini. Sukela manje ngithathiwe mina. Noma yini. Wena ma sekuwena ukuthi uyofika ubeke kahle lodaba kubaba. Yonke into iphethe. Ngoba mina empeleni sengithathiwe. Ingqobile le nsizwa yase. Ngiyakuzwa mntanami. Hayi bo mfana wami. Uvelaphi nje nje ubusuphuthuma kangaka? Hayi wena kaShando. Ngiphuthuma lana uNkwali. Angazi noma umzimba kakawubeki yini phansi. Lutho ndodana. Unethonya namuhla. Yiza nazo ndodana ngizokwazi ukukufakazela kuyihlo. Eh. Cha wena kaShando ukuthi phela lolu daba lolu ludinga amadoda. Kanti ke nazi izindlu lapha wena kaShando. Sekuze kwalunga kule ntokazi yale kondaba ezithi sengize ngayinqoba. Kanti ke seniyohlala nimi ngomumo kusuka manje. Lutho ndodana. Nyala. Alivuthiwe lolu daba. Ukuthi usungalithula kuNkwali. Wena phothula yonke into. Uyihlo usuyomazisa. Uvuthandaba nesimo sakho sonke mfanyana. Yawu. Ngiyabonga wena kaShando. Ngiyabonga nanokuthi ungivula amehlo. Hewu, kusasa lokhu kusayo. Amabombo ngizowabhekisa ngale kwelasebhubesini. Maye. Izwe likude kangaka. Pho kothiwani? Inhliziyo idle kuthandayo. Ndlelanhle mfana wami. ONkwali babe nawe. Hayi. Khululeka wena kaShando. Ngizobuya ngiphephile ngiyabonga. Ewu. KaShando. Ah, bomphangazana. Kudliwani la ekhaya? Hey ngilinde ngiyeza. Yimi loyo. Phela mngani wami uma wakho selazi lonke udaba. Kahle wena. Ngiyakutshela. Namanga. Ngiyaxoxela mngani wami. Awenze njalo. Ayikho into engingayenza ngivele ngamchazela lonke udaba njengoba linjalo. Bengizokwenza njani? Ngamchazela njengoba linjalo-ke inkinga ibe sekutheni-ke mesiqala sithi uyangiyala. Bengathi ngakhihle sikanandi mngani wami. Phephisa ke ntombi. Shuthi bese kuyisikhathi. Ngiyacabanga ukuthi bese kuyisikhathi ngoba hhayi ngeke. Ngiyahamba mina mngani wami. Mina ngohambayo. Sekho la. Hayibo, sholo ukuthi mina nawe nje ayisekho into eyophinda ihlanganise. Usuyoba ingoduso yalapha kaMkhwanazi. Mngani wami sengumuntu othathiwe. Sengiyahamba mina njengoba nginje. Halala, Chomi. Halala, Sipho. Sengiyahamba mngani wami ngohambayo. Ngohambayo kodwa ukhululeke. Ngizolokhu ngiza phela. Ngizothi uma ngizobona uma-ke bese nawe ngiyakubona. Siyakubongela. Ngifisa ukwazi ukuthi ubabakho uyozizwa kanjani. Oh, daba lwamgoza lona ngifuna nakumthinta mngani wami. Ngizothi uma kancane ngoba phela futhi sengikhathazeke nokuthi mina manje isoka lami ngithi ngiyoze ngilibone nini. Ile nto engikhathazayo kodwa nje yabona lela soka leliyana mngani wami lithi nje malikhuluma kuyazwakala. Kuyazwakala ukuthi ukhuluma umuntu wesilisa lapha. Indoda emadeni yakhe. Hayibo mngani. Eh! Yazini. Mngani wami ngathi ngiqomile. Hey, hayi mngani asambe. Cha ungathuki inkosazana, imini uqobo. Sengingangawe ntakwethu. Ngizolanda okungokwethu la sikhuluma nje. Izinkomo zakithi sigcwele amathafa kumanje, zishoda ngesibaya sakondaba ezitha. Okupheleni kwale nyanga le kule mpela sonto yokuqala kule nyanga elandelayo. Ziyobe seyingena zakithi kondaba ezitha. Awuthi tiye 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 Awutiye bambola Awuthi tiye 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 Sayinquma. amaviyo sinebangani kwezinsizwa ngolwani uvalo la sayibamba sayinoma amaviyo sinebangani kwezinsizwa ngolwani uvalo. Thina lapha sinalo uvalo thina sayibamba sayinoma amaviyo. Phela ke ntombi zangikeke. Akho ntombi yaqomnyamazana esikhona esinamafutha. Mntana umuntu legama elithi ubuhle lifane wena wedwa. Nongazwali lihumusha ngamane aboshwe. Ngoba ngilisebenzise endaweni efanele nawe kwamukeleka. Mntana umuntu mina ngiyini ngifinya ngolimi njengenkomo. Cha njengamanje bhuti ngichithela nje isikhathi sakho. Ngizothi intokazi uma bani? Mazwani. Ngiyajabula ukwazi ungadinwa yimi mntana umuntu. Ngelinye ilanga ngiyobuza ngisho indlela yekhala lapha enzalelwe khona. Ngingeke ngisebenzise igama elisetshenziswa zimbongi lapha kuwe elithi ngiyakuthanda. Ngoba ilona elimosha usongo oluvuthayo. Ngizothi nje ngisifuba sakhiwe ngawe. Ukuthula kusho uvumo kwangithokozise ngubonani. Sakubonakala endaweni yesameko waphelele Safika le ngangizusha awusangubonakala esithaweni. Le ntokazi yakondaba ezitha ngigcine sengishaya ikhanda kuyona. Ngithe emveni kokuba ngilishaya ikhanda ngabe sengithatha izinto ngamawala, ngathatha izinto ngenhliziyo ngasinqumela okadike kugwayi. Ngibe sengithi kuyona izinkomo zamalobolo sezimi ngomumo manje. Cha kuyezwakala ndoda. Ususukele umuzi wena. Vele usuwonile. Inja kuyaye kuthiwe ibambela umnini. Selivule ingubo langena manje. Sekusele ngakimi. Phuthuma ungibizele unyoka. Bengicela ungiphe ithuba nje ngike ngibeke amabili elesithathu seliyoqhamuka ngakuwena. Umntana omuntu. Isidliwa ladledla sakanobamba. Sagudla libamba ngokuhlahladela. Ngubani-ke mina ngidlela iy'ngobe ebheshe njengohlanya. Esengikuthokozela nginakho konke ukuthi omdala wenza ukusinikeza ithuba saphinde sabonana futhi. Mntana omuntu, nginecala ekhaya, ngikweleta ubaba. Kanti nale njabulo nothando kulanga phakathi kwesami isifuba. Nginecala ngoba empeleni kungokwakho mntana omuntu. Ngingakwenelisa mina noma uqobo lami ngizendlale kuhle kuyocansile inkosi. Wena bese unyathele phezu kwami. Ungixole wena kaShandu. Ongwali ucela ukubona ngale. Kuyaphuthuma. Kanti sewugile muphi umkhulu? Yebo Nkwali sengifikile. Nkosikazi, njengoba ngikubizile, ngikubizela umkhuba osewenziwa indodana. Lingene manje. Konakele nkosi. Ngisaphuthuma ngisocela umnumzane. Ngiyobonana bo. Sakubonakala endaweni yesameko waphelele Sanibona Mamkhosi. Ndaba ezitha ninjani? Mamkhosi ngivule ngitheleka egumbini libe kangaka lamacala. Ndaba ezitha bekufanelekile ngibe lapha. Ngazile ukuthi ngizokuthola usuwedwa lapha. Bekusalinda na lokhu obuzongitshela kona nize ngiphume lapha. Cha baba ngeke kusalinda. Angeke kusalinda. Kufanelekile ukuthi ngibe lapha. Usho ukuthi kaMkhoza hayi ke ntombi kaMkhoza Inkulu oza nayo. Awuze nawe ke ngilalele wenkosikazi. Ewu, ndaba ezitha. Akule ngane yini baba uNozika? Ahleka Mgozi, ukhuluma ngayiphi ingane? UNozika baba yena yena. Yona le yami. Yebo baba, Ngilalela. yona le yakho. UNozika baba usethola insizwa ngapha engweni baba ngapha komfula. Awuzinengi insizwa umuntu akazi. Ngigcwele umhlaba wonke. Ngingena ngaphi mina ey'nsizweni zey'ngane nako konke. Hawu baba ngikhuluma nawe nje insizwa yangapha engweni isibekile ilanga lokuthi bayeza lapha ekhaya bazokokha umlilo baba. Kamgoza. Kamgoza. Baba. Ukhuluma ngabaphi abantu? Bangaphesheya Basengweni, komfula. baba. Yebo baba. Ngoba kaMgozi wahlaziya mhlophe ukuthi ayikho into eyongihlanganisa nalaba bantu bangaphesheya komfula. Ngiyothini kuyinduna zesigodi? Ngiyothini kunduna yamabutho? Amabutho wona ngizowabhekela ubani? Isizwe sakithi sonkana ngisibhekele ubani? Abakithi bona ngibabhekele ubani? Ngalo daba oluletha kumina. Ewu, useyoxola undaba ezitha. Ingane kubeke kwasobala baba ukuthi cha, inhliziyo yakhe imthuma khona ngale engweni. Insizwa nje imehlule baba. KaMgozi. Baba. Ayikho kaMgozi. Into eyongenza ngihlangane nabantu basemi. Ngisho eyodwa kaMgozi. Wazi kamhlophe kaMgozi ukuthi abantu basengweni benzani. Kwenzakalani phakathi kwey'godi zombili. Kumele ngithini kaMgoza? Awutshele mina kaMgozi. Ngiyazi baba, ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Kepha umntwana ngeke size sisamvimba ngoba phela baba nawe awuvinjwanga muntu kimi baba. Kamgozi. Naye ngeke simvimbe baba Kamgozi. umntwana. Ngizothatha into engahlangani uyihlanganise. Mgozi. Into ezongisiza nezongilekelela. Kumele ngithole isigijimi-ke kaMgozi esizophuthuma. Siye kubaba omncane uMadlabane. Yebo. Simbize kaMgozi aphuthume eze la. Phuthuma-ke kaMgoza ungibizele lo mfana wakho. Ndaba ezitha. Maqhawe! We maqhawe! Maqhawe! Hayi ngathi uyasondela la. Bonge kaMgozi. Yebo. Khonase. Oh, mntwana enkosi, unomkhulu. Cha. Ew. We baba. Hayi. Wena umkhulu umgijimi ngiyamthola la. Uyawufikisa umlayezo uthi cha. Unkwalo omkhulu uyasicela man. Kodwa ke ungibona ngihamba ngedwa nje. Bengothanda ukuxolisa kulelo. Umnakwethu eyu uNdlavindo yamana hawo sekuvele kubi sekuvele isifo ngali esayidini la kwa manje ke kulolu suku lanamhlanje bengeke bekhona kodwa ngalula bese ngizwile ukuthi cha ngathi uzobe khona impela. Uchazile ukuthi hayi usathatha indlela. Hayi into bengikubizele yona ukuthi ngicela ukunithuma lapha. Niyela niyolobolela indodana yami lapha. Lapha kwaZulu. Ewu. Hayi. Akuzwa wena mntwana omkhulu. Ewu. Ey. Kodwa cha asisho ukuthini. Ukhumbule wena mntwana omkhulu ukuthi cha la leyigodi ezimbili manewu bese kuke kwaba nokuxikizisana okukhona okukhulu singesazi ke nakhona le komntwana omagebo ukuthi sebawehlisile yini umoya okanye bazokwamukelani lokhu esize nakho esikuphethe. Kodwa ke cha ngokukhetha ukhetha abantu abanobuchule impela sokwenza ngakho konke wena baba ukuthi cha siyabenza bezamukele nazi izinkomo lezi zakho. Kwazise phela undodana usebonile lapha singeke sikhona nanokumshintsha umqondo wokuthi hlasimbe akaye kwezinye indawo. Futhi nakho lokho sekungabuyisa ukwakhana sibuyiselane namanzi kunalesi nalesigodi sangale. Yeah. Hayi siyezwa. Noma igodi zingazwani. Kodwa sithembe ukuthi indodana njengoba isenze lokhu. Eh. Iyozama ukuthi kuthola ukubuyiswana la. Hayi. Nankwalo omkhulu. Sesithi lolu daba lishiyele kuthina-ke maye. Sishiyele kuthina nomfowethu uyothi ebuya nje mtshele ukuthi cha sengikhulumileke noNkwali omkhulu okusekusele kuthina ukuthi siyiqhube siyishonise khona. Sibhekise amabombo ngakubona le. Singeke sikwenzele phansi wena mntwana omkhulu. Eh. Ngibona ngaloko usuku ke senihambayo. Niyovela khona-ke le kodwa ngani manibuya khuthaza abe abe khona endaweni yesigameko baphelele Baba, uthi ukaMgozi uyangibiza ndaba ezitha. Phuthuma mfana. Uyongibika uhle omncane. Umtshele ukuthi kuyaphuthuma. Siyezwana. Uze naye. Eze la. Phuma. Ndaba ezitha. Zulu eliphezulu sengiphuma ndaba. Ndaba ezitha. Zulu eliphezulu. Afika le ngangimizusha awuzange ubonakale esithawini. Zange ubonakale endaweni yesigameko baphelele emehlweni. Oh mama shaka. Iyothiwa le ndaba. Ndaba ezitha. Magebe. Zibeliphezulu. Yona yamabutho. Bayede nkosi yami. Onkani isizwe sakithi. Konakele. Nkosi yami khala ngani? Yeyi. Ngifikela kwaMgoza lapha. Ungizwe kahle. Ngifikela kwaMgoza. UkaMgoza uzongithulela udaba oluthi uney'hambeli ezilibangise lapha kulomkhulu zivela phesheya komfula. Nkosi yami. Ingakho ndoda ngikubizile ngoba ngifuna umbono wakho kulolu daba. Awu, inkosi yami ididwa yini phela ngoba ngithi lokho kwenzeka la emagcekeni akwaZulu kuyinto enhle nkosi yami. Nayo indlovukazi le ekugcineni nakhona isize yakuthola ukuthula phela nkosi yami. Sibonge koMagebo ukuthi indodakazi isize yakuthola ukuphumula nayo nokujabula ngaphakathi enhliziyweni yayo. Mase kufika iy'ndaba ezinhle kangaka nkosi yami. Kunjalo ndaba ezitha. Cha ndaba ezitha mina angiliboni iphutha lapho ngoba phela into enhle eyenziwe indlovukazi yalapha emagcekeni kondaba ezitha. Cha uyangihlula ndaba ezitha. Isikhulumi sithi-ke mntwana kule mpelasonto esikuyona evikini lokuqala kusuke kuney'hambeli ezivela le esigodini saseNguni. Oyimi-ke mntakamkhulu akayikungena le ndaba. Futhi konke sizoba semahlombe akho. Ungizwe kahle-ke wemntakabawo. Iy'nkomo ey'jwayelekile zasebukhosini asizukuyifuna. Lezi ey'nhlanu ngizoyithola ngokwami. Ziyishumi nane ozoyibiza laba bantu. Yeah. Umakeba. Siyakhuleka ekhaya la. Ondaba ezitho umntwana. Cha, sithunywe indodana ke labo Mageba sithe masizocela isihlobo esihle la ekhaya. Ngiwunkwali nje. Ngi ngikhuleka ngeenkomo la nangamathole la amathodlana nanka nabhonda khona omageba nisizweke Eh hayi azile ngokubo Mageba socela isihlobo esihle nje. Ewu. Ewu. Mageba. Siyakhuleka ekhaya. Madoda amakhulu. Eh hayi Mageba. Kuyezwakala madoda. Eh kepha ubaba akafuni nokunibona la madoda. Ngaphandle manizokhipha imvula amasango madoda bese niyangena ngaphakathi ekhaya. Ewu Mageba. Cha. Athi nakhu-ke siphethe uMageba la. Isithulu sikandaba nakhu abadala basithume ngakho. Hayi akulungile ke madoda. Ngingangena ngaphakathi. Obani? Obani abakwenzejeni? Baphelelaphi? Bathathe inkomo zonke inkomo zomkhulu. Baphelelaphi? Kodwa, kodwa. Ee morena, o teng ona kae morena? A re tsamaye ntate. Nako ya tsamayang ka letsatsi. Eya morena ka re. A re morena. Batho ba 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 tla re tshwara ba re bolaye ntate. A tsamaye ntate. Alright. Hey wemageba nakho-ke la osekungimangaza ukuthi umageba omkhulu angimboni la ngingengazi noma ley'nhlelo lezi engaba akazamukeli na okanye azimphathi kahle kwenzakalani mageba Hawu wemfo kaNkwali uMageba ewu kwezolo nje lokhu ihambe ngaleliya langa leliyana phela kwazise phela ukuthi umfowethu lo ngoba eyinkosi nje lapha esigodini kuno yabo kunohambo lumthathile wavukela wahamba waya le enhlanganweni lezi zenduna phela manje ke kungakuphathi kamfo ukuthi uyena omdala phakathi kwaleli khaya awusamtholanga wathola mina ngumne wabo omncane uthathwe yizinhlelo lezi zobukhosi iy'ngxoxo lezi ababey'bhunga lapha namanye amakhosi. Hayi wemageba ngiyakuzwa mani bese nginalokhu kukhathazeka mfowethu ukuthi kanti ingabe le nkomo lezi ngiyiletha nje yabo kwazise phela lo muntu lo ngilethe le nkomo inansi indodakazi kaMageba omkhulu waye uma ngingasambonile bese kuba inkinga lokho bese kunokuthanda ukuba inkinga ukuthi ewu. Kaze zamukelekile yini? Hawu khululeka mfowethu, khululeka nogcwala ubhavu. Konke nje okwenziwe phakathi kwalapha koNdabezitha kwamukelekile. Hayi, kujabule futhi oNdabezitha abakhulu bajabule. Naye lapha khona nje uMageba omkhulu ngiyazi ukuthi uyayishaya ubeqhenya ngale nto eyenzakele manje. Okakhulukazi phela kuNdlunkulu lo osehamba manje intombazane le yakhe nayo ujabule kakhulu nje naye impela isiqiniseko salokho ukuthi hhayi ujabule uMageba lapha khona. Yonke okuphela uNdlunkulu akakethi phela uletha la sithi ukuthi uwehlisa ukoma umfowethu. Hawu Nkwali wena ungene lapha nje uyihambela nje ungaphethe ngisho ibhodlela. Awuzwe. Wemna ibhodlela uyolithola mawusufika ngale kwelanga kithi na uzolithola konkwalini ngixoxele uyonaba uzulale ngomkhawa phansi mfowethu. Ugcwala ubhavu Nkwali uzowathola amahe wakhe akulindile. Kwayena lo phuma silomshiye lapha ngaphandle uyoqala phansi adele abuse. Yazi wangitshela enye-ke manje umfowethu naye khona udiniwe uyasho ukuthi lo muntu lona kanti la ngaphansi ibe umupani ngoba uzoloku ebabona nje bethu. Hawu khululeka wemfowethu. Hawu nangiqhatha nomfowethu. Uzoniwa ngabantu. Hawu madoda. Ah, lenkosazana ngempela. Itshetsithi nganqaba mina. Ayishaye eceleni. Ibhedile ngake. Hayi lutho lutho lutho. Samele ke ngiyibona. Hayibo, Ngeje. Mfuthu. Wenze njani? Mfuthu, ngibuhlungu, ngibuhlungu ngale nto eyenzekile. Wenze njani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Uyasibona isiganga sithule kanjani? Ziphi inkomo? Ithathwe abafana ababesuthu le. Babulala lo mfana lo wangakithi uBhoje. Kuyini lokho wena? Njengoba ngikutshela mfo wakithi. Ngibuhlungu nje bhuti. Uphi uphi uBhoje wena? Ufile, usele lena mfo wakithi. Ufele khona le endaweni yesigameko. Hlanganisa izinsizwa sihambe njengamanje. Asekhona mfo. Sukuma. Akubonakale endaweni yesigameko waphelele Afika le ngangindizusha awuzange ubonakale esigcawini. Zange ubonakale endaweni yesigameko waphelele emehlweni. Nengani, ingane nami nayo. Umenganolaka kanjani angimesabi. Umenganengani, ingane nami nayo. Umenganolaka kanjani angimesabi.